Ngubane, igama Zama Ngubane, also known as the Short Shaggies, and this is The Hustle. So today we're interviewing Ngubane, who is a businesswoman from La Ulundi, and she is busy with something called Crowd One. So she's gonna elaborate to us Crowd One, and what is it all about. So Ngubane. Unjani namhlanje? Ngiyaphila. Alright, so ngifuna ukuza ukuthi uCrowd One wawuthola kanjani and uqhamuka? Ngiyabonga ukuthela uthuba. uCrowd One ngivele umthetho wami nje nge-networker. Ngamthola ke nawo njengawo wonke amanye ama-network. Ngimthola nje uCrowd One anginamali, ngishayekile isimo sempilo. Ngangena ke la ka Crowd One. Ever since ngingenile ka Crowd One ngonyaka odlule to 2019 kwaku July. Ngangena impilo yami yavele yashintsha. Kwenziwani? It's online network marketing. So ngangena nami ngenza le network ngabona ingisha ngemali yashintsha impilo yami. Alright, so maningi ama-network asefikile bathi ama-network as far as we know. Kodwa kugcine kuyibhanoyi. Ayadiza, singenamali sishayekile sibaningi. So what makes this network different from any other? Ngizothi nje mhlawumbe into ebalulekile ngoCrowd One nento okuyiyona eyangiheha ngangena khona ukuthi ngathola ukuthi iregistiwe, ngathola ukuthi ama founder noma ke ufounder waka Crowd One ngiyakwazi ukuhlala naye kanje sixoxe naye no CEO wakhona no director, ngabona ukuthi ngingangena kule nkampani futhi ayifani namanye amakhampani. Ngathi ngiyalandelela ngathola ukuthi uCrowd One inkampani njengoba izisho ithi crowd kuyinkampani evela eEurope, inkampani ehlanganise Apple, Android, iPhone, Google, Casino, Lotto, ya affiliate nenkampani eziwu2 Afilconomics. Ngabona ukuthi ihlanganise inkampani ezizingqungqulu ze-technology nama game and entertainment. Akulula ukuthi le company mhlambe ingawa, akulula mhlambe ukuthi le company ngathiwa i-scam. Ngangena phakathi ngathola ukuthi this is not a scam, it's a legitimate company, and that has changed many lives. Okay, so going into it's affiliated with Apple and Android as well as Google, no Mixter and Afilco. Lezi nkampani lezi siyazazi in gaming and producing cell phones, it's basically our day-to-day uses it. So uCrowd One getting into our day-to-day uses it. Wenzani wona? Ngiyabonga kakhulu. uCrowd One into ayenzayo akanama game, but lezi nkampani ezenza ama game uyazi advertisela lezi nkampani. Zonke lezi nkampani ezama game njengoba sisebenzisa ama phone ethu o Facebook nonke lama app akhona, uCrowd One udayisa nje logo lezi nkampani lezi zinto ezizenzayo. Bese kuzothi ke wena uma usungenile la wathenga those educational packages akuwona kufundisa ukuthi how uhamba kanjani ngayo le nkampani le noma ngalo le business le, wena ubusuba seba i-shareholder yenkampani. Bisithi inkampani okay uyonke imkhiqizo ezobe ziwenza lezi nkampani, uCrowd One yena ubhekelela ukuthi okay khona ingxenye out of 100% kuno percent eza kuwena as ushareholder wenkampani noma ke as uyipioneer iza kuwena ke portion ethile yomkhiqizo owenziwe yilezi nkampani esesibaleni, ukuthi uma mhlawumbe kuhamba isikhathi mhlawumbe after 3 months uyawube sewuthola nawe umhlomo lothile, yabona ozo as i-dividend. Nayo inkampani isuke yenza ama-dividend ayo within yona, ebese nawe usuthola leyo mhlobo lobe as a shareholder of the company in 3 months time thola kodwa. So apart from that kukhona lento ethi
inkampani yaleyo Crowdone inento ethi uma uthengile lama educational packages kuzothi njalo ngolweyithathu iphinde futhi izokunikeza lokuzana imhlomulo esiyoyibiza uCrowdone Rewards every Wednesday. Uyayithola ke inkampani iyakunikeza lo. Why? Because nawe phela uyishareholder inkampani, nawe kahle kahle uyayisebenzisa lama product lawa akhona la o Hisense obani. So ke ithi inkampani ake uthole ukuthi usebenzisile lezi zinto, kube khona into oyitholayo nawe nje ezomsebenzisi walama product, kube khona izinto okuncane okubuyela kuwena. Ufuna ukuzwa ukuthi okay, ukhuluma indaba zama dividend, ama Crowdone rewards, le mali lena ingena kanjani ephaketheni lakho and isuke isamba esingakanani? Ukungena ephaketheni lakho okokuqala nje le nkampani njengoba iphuma eEurope nje ma sisebenzisa ama cell phone, we are saying we are 100% mobile. So ma uphethe i-smartphone la ungenile kule nkampani, uphethe ifile lakho oqala lokho, uphethe ama account akho wonke nje ala. So ke imali oyaye uyiholeke ingena la kwi-account yakho because usukuhola ngama-euro. Ingena lana ke kwi-account yakho, une-account la phakathi ebizwa u-account balance, ingena lapho imali yakho. So yeah, ingena lapho imali yakho. Ingena ingamarandi, ingamayeni, ingena kanjani? Cela usichazele kabanzi ngalokho. Ingena ingama-euro. Okay. And then ebese wena as umhlali wakuleyo country okuyona usubuka i-currency yakho ukuthi ithini kwi-euro. Njengathi nje iyake ihambe iziyothi 20 irand lethu lithi 20 rand e-euro nelodwa, but ke sinikezwe lo flat rate othi asimultiply nje ngo-18. Then kusho ukuthi ke mawuthenga lama education packages noma kungena imali engama-euro noma uthenga ama-package, wena uzoyimultiply nge-currency yakho ukuthi i-rand for instance lithini ku-euro. So thina ke nje le education packages awufona, eyokuqala ipackage i-99 euro, eyesibili i-299 euro, eyesithathu i-799 euro, eyesine i-2,599 euro. Then you have to multiply each package by 18. Then you will see ke ukuthi isibiza malini ngokwamarandi ethu. Oh, okay. So in estimated account, uyathatha lo 99 euros multiply ngo-18 ongakunika approximately 1,800. So i-package iyodwa uyenza kanjalo. All right. So for how long have you been a part of the company and yona itself iqale nini? I-company iqale emazweni la ngoba the company is global, iqale ngo-2016, but la eSouth Africa iqale last year ngo-2019. Ifika mina nje ngangena kuyona ngo-2019, July 5 ngangena la ekampanini. Into eyenzeka ngathi uma ngangena ngasebenza nga-understanda, because akuve kubalulekile uku-understanda kuqala ibhizinisi lakho ukuthi lifanele usebenza kanjani. Ekhona amabhizinisi awafani, anemithetho engafani nje nanemithetho yayo. So leli bhizinisi-ke le-network liyadinga kakhulu ukuthi u-understand u-network nje yena yedwa usho ukuthini, usho ukuthi uxoxela abantu. Ngangena la bhizinisini ngaxoxela abantu ngebhizinisi, ngasuka lapho in a way ukuthi nje enyangeni ezithathu ngenile ngakhona ukuthenga imoto ezingifungithi cash. So alright. Ngayithenga nje anginasikweletu. Uma ukule company awukwazi ukuthi uthenge installment, akwenzeki kona ukuthi uthenge installment ngoba iletha imali ngendlela emangalisayo. So yeah. So kahle le company ihamba ngama levels ukuthi nje izokukhiqizela nje imali nje yona nje vele. Hayi ayikhiqiza mntababa, ayikhiqiza imali, kodwa yonke lento ilele ekutheneni sebenza. Sebenza okwangempela, wenzani ukusebenza kwakho. Into engithandayo awuphethe ipiki la, awuphethe ini, but uphethe nje umlomo wakho ukuthi wazisa abantu ngaleli business. Ngesikhathi abantu bengena ke ebusinessini, ilesikhathi ke nawe ogena ngayo
Okay. awungageyini-ke wedwa awungacebike wedwa uma ngabe usungenile nje kwangena nje abantu abawu-4 ebhizinisini bethenga usuthola ibhonasi ebizwa u-fear of loss bonus kanti ngesikhathi ngikuregister ungene kuleli bonus ungene kule bhizinisi kunebhonasi nje ewu-streamline bonus oyithola singakenzi lutho ukuthi nje sengikubhalisile usungenile ekhampanini usukhokhile then usuthola ulokhuzana ibhonasi ebizwa u-streamline bonus wathi waxoxela abantu abawu-4 in 14 days after you have signed up wena then you get-ke lo fear of loss bonus. Apart from that fear of loss bonus uyi-once off ngaphandle kwaloko kunama bonuses nje amaningi-ke vele ahlale ekhona kukhona o-matching bonus kukhona o-binary bonus kukhona network level bonus so lawa ahlale ekhona ngesikhathi usebenza uyawathola wonke lama bonus ngoba ngesikhathi uintroduce abantu for instance abawu-4 uthola fear of loss nalabo abantu abawu-4 nabo you have to encourage them ukuthi benze njengoba nawe wenzile ngesikhathi kwenzeka kanjalo wena you are getting u-10% from first generation up to the 5th generation you are getting u-10% lokho kwenza ukuthi uhlale asinayo paid day like hayi kwenza ukuthi ungabi nayo paid day but you are getting paid every day. This is very interesting and ngibona ukuthi ena mhlawumbe as abantu abasha amathuba omsebenzi asemancane thina mancane amathuba omsebenzi so do you think ukuthatha mhlawumbe leyo mali engisuke nginayo ngingene ku crowd one would you advise that? kakhulu in a way ukuthi kahle vele leli thuba elabantu abasha elabantu abasha abantu imisebenzi ayikho njengamanje emsebenzini abantu abasha so amathuba lawa e-network asuke nje ezothi kumuntu omusha sukuma uthathe zakho uxoxela abantu there are many people especially bona abancane laba abahleli abangasebenzi bazise ngaleli thuba leli ukuthi once wangena nje la usu-rich I don't want to lie usu-rich once wangena nje la usu-rich wena ngiyangithi kwi-youth noma kubantu abasha abangadependeli ekuthaneni bazoba ngothisha mhlawumbe le misebenzi eformal uzoba uthisha uzoba unesi uzoba udokotela uzoba yini uyayibona lonto leyo no ake bethathe naka amathuba ukuthi umuntu ayisebenza yena abayibhosi yena la especially ka crowd one sithi thina silala sizesidele but sivuke sesinemali why ingoba ngishulele imali uyayihola why kwenze kanjalo angithi bahleli nje kuma cellphone baya WhatsApp baya message baya download benza zonke lezi zinto abazenza ku internet thina ngaleso sikhathi leso we are getting paid. So it's actually a wonderful opportunity. Ziningi izinto ezenzakalayo. I mean baningi abantu baretrenchiwe emsebenzini bahlele emakhaya kumnyama kumunci imali ayitholakali ndawo and ayikho into abangayenza ngalokho. Wena did this pandemic even bother you at any level? Kukhona nje kushayeke ephaketheni uke wakubona noma nje bekucruise nje uyicruisela nje phela ungazi nanokuthi kuyahlwa noma kuyasa? Yazi ke ngiyabonga kakhulu kimina noma kumuntu nje oka crowd one le pandemic le it was a blessing because ngesikhathi abantu behlele emakhaya bebe ku quarantine angithi abebhorekile ngesikhathi bebhoreka besebenzisa ama cellphone we are getting paid. Okay. Ngesikhathi mina ngihleli nami ngibhorekile ngixoxela umuntu ngithi ngefone ngithi hey nali ithuba lomsebenzi abantu bengena I'm getting paid and nalowo muntu uyasizakala noma ngabe ukuliphi uyasizakala nawe uthola umsebenzi. Usukhulumeke wemsakazi ngendaba yokuretrenchwa njengamanje njengoba de kukhona yona le quarantine le noma kisaqhubeka namanje abantu balahlekelwe imisebenzi eminingi futhi basazoqhubeka belahlekelwa kakhulu so la ka crowd one siyakhuthaza kakhulu ukuthi nali ithuba lomsebenzi wozani nizosebenza umuntu ayisebenzena abayibhosi yena ngalutho nge-cellphone yakho ushintshe i-smartphone yakho sibe i-ATM yakho. Okay, so I want to access nami imali yaka crowd one ngingena kanjani?
kulula kakhulu msakazi. Into ofanele ukuthi uyenze wena ukuthi ubonane nomuntu introduceile la ebhizinisini. Uyena kosezoguide ukuthi okay yenza kanjani. Mhlambe ke ngichaze ke nje ukuthi wena nje uvele ukhokhe imali. It's either in exchange ama account numbers afake imali ufake imali kulo account akunikeze yona nama details wakhe niwahambiselane niwashintshelane ngabo WhatsApp because isebenzisa kakhulu ama cell phone, and then usazo enrolla ke lo muntu loyo enrolla kuqeda ukuthi ngiyakunikeza ama logins akho, then usuyingxenye yecompany. Sekusho ukuthi kuwena ke musukuhlala sebenza xoxela abanye abantu ukuze lento isebenze, ungalindi le mali ozoyiclaima every Wednesday. Ungalindi ukuthi le mali ozoyiclaima every Wednesday izolela 3 months. So wena kusho ukuthi ungagcina lokuthola imali ka 3 months, kanti la ekhaya sihola kahle kukhona le mali oyihola every day, kukhona le mali oyihola monthly esibiza ama residuals, kukhona ke lena ke yakotale esibiza ama dividend. Okay, so you mentioned the AMA logins. Well, what do you mean by AMA logins? AMA logins, ama personal details wakho ozongena account yakho ngesikhathi usungena la ufuna ungena phela kwi account yakho noma ke la kwi profile yakho nje ubone zonke izinto ngawe, ubone ama account akho ngawe. Yona lezo zinto ke sibiza ama ngifinyelela kanjani lapho? Is there an app? Do I use Google? Ngifinyelela kanjani lapho? La uyakwazi ukufinyelela Google, uyakwazi ukufinyelela Chrome, uyakwazi ukudownloada i-app yakhona ku Play Store, and then ubose ulandela imininingwane uzosupply ama details wakho lapho. Oh, okay. So uma ngisebenzisa uGoogle noma Chrome, let's say anginaso space efonini yami and I decide to use uGoogle or Chrome, what do I do? Nje uvethu uhambe lapha ya ku Chrome for instance, ufike uyobhala lapha ya www.crowd1.com, and then uzovela ke bese uyapressa la ukuthi khona sign in, usuzongena ke noma kuzoqala upress sign up, usuzongena ke lapha mhlambe ke mangabe khona umregister uyamregister, mangabe ungena ku account yakho uzongena ngo sign in, bese uyasupply ama details akho kuzobe sekutshela ukuthi nanga ama details akho afaka, bese afaka usiyangena ku account yakho sekuyalunga. Ma uregister umuntu uzo sign up bese ukuvuleka ipage elithi mfake ke lo muntu elidinga ama details akhe, then usiyawafaka ama details akhe useba active, so unikeza lawo ama logins akhe la umcreateile wona for instance. Alright, auntie, kuningi esingaxoxa ngoCrowd1. It seems like a very vast business. So ngenxa yesikhathi Ngubane wena utholakala kuziphi inkundla zokuxhumana, utholakala kiphi number in order if umuntu efuna ukuza ukuthi nansi inamba, nansi ngifuna imali ngihluphekile, I am tired and I want a breakthrough? Ngiyabonga kakhulu. Inamba ngitholakala kuzo, ngitholakala ku 076, ngiya WhatsApp kuye 076 150 1512, bese ngiphinda ngitholakala kwenye ku 07 9999 7788. Okay. Yes. Facebook? Facebook and oh, okay. Sibonge kakhulu Ngubane for the wonderful interview today. So please do go to www.crowd1.co.za, and this has been the Hustle on Zululand Studio TV. Zama Ngubane, also known as the Short Shanders. Kanti ke siyatholakala kuzo zonke inkundla zokuxhumana for you to stay tuned and watch every single episode that we've had. So from Instagram, Twitter, YouTube, it is Zululand Studio TV.